Welcome to another episode of Fried Plug Podcast. Kunzima ukisho lento le Fried Plug Podcast labo PP. Yeah. But siyajwayela, siyafunda, siyakhula. Today I have a guest, an honorable guest with me. We are here to also engage and share his story. I'm with Usbonga Mchali, Yes, sir. all the way from Vryheid. Yeah. Sibonga kunjani mfowethu? Buti ngiyaphila njani nina? Umusa, phezu komusa. You know, ngihijackile futhi. Yes. Bekumele sibe nomfethu uNcebo namhlanje and then wabanjwa iflu. Yeah. Athi hey base ngischedule ishile ukuthi sine podcast namhlanje. Eyethi besizoyenza sometime next week. Okay. And then sathi hijack. Overtake. Lokho sayijacka nomuntu ungasam hijack. Into zakhona. But ke shuthi vele fanele ukwenze ngale ndlela kwenzela ngayo. Yeah, that's true. Ngiyabonga mfethu ukuthi ube la namhlanje. Thank you. Yeah. Ubani uSibonga? Mhlawumbe ungasintroduce sikwazi. Ngiyabingelela kwi Fried Black Podcast. Igama uSibonga. Sibonga konke Zipho zonke Mtshali. Awusona Zipho zonke. Zipho zonke. All gifts. Konke nje. Ayisona. Awazi ushiyela abanye phela. Mfowethu. I'm 24 years old. Turning 25. Okay. Kulonyaka lo ka 2025. I'm just a young boy, an upcoming artist, mabesho. But mina, I like to call myself a minister. Okay. Yes, because I believe there's a difference between a minister and an artist. But Okay. so I'm a 24 years old young boy. Ngizalelwe khona la eVryheid. Okay. Ngakhula la eVryheid, ngafunda la eVryheid, eVryheid Junior, ngaqeda khona primary, ngaya high school eEastern Cape. Okay. Ngafunda ngaqeda ngabuya ngeza la eVryheid. Njengoba ke sengibuyile ke sengidila nezinto zomusic, phinde ngibambe nangapha kwezinye izinto njengendoda. Okay. Yes. Hayi yabona konke lokho sokushile so lokhu sicaphuna unaba lapha nalapha. Yes sir. Siyajabula mfethu ukuthi ube khona la ku Fried Plug. Thank you. Podcast. I know mina ke kunzima le inzima le conversation ngoba ngiyakwazi. Yeah. And siyasebenza. But I'm trying to ukuthi for umuntu ongamazi uSibonga Mtshali. Okay. Kulesikhathi esincane sinaso ukuthi Yes. bakwazi kumnandi ke futhi ngoba sithe namhlanje since now as an artist, yes, we can even share some of my gift yakho. Okay. But besides the main gift yakho that we know you for, yes, which is music, uSibonga okay uzalelwe eVryheid, wakhulele eVryheid. yes, ungathini mhlambe ngohambo lwakho in terms of growth yakho in being a young man in society? Uhambo lwami nje njengoba usushilo umphathi in being a young man kwi society yethu, ngeke ngize ngisho ukuthi bekulula noma kulula noma kunzima, because as ngumfana nje omncane osindisiwe okholwayo, abantu bayabuka ukuthi wenza ini, ngasiphi isikhathi, kanjani. Okay. So indlela yakho funeke wazi ukuthi uhamba ngalendlela, but ngihlezi ngisho kumina ukuthi mina I'll never try to impress abantu, not ngendlela embi, but I'll never try to be someone engasiyena. Okay. Yes, ngusibonga osindisiwe okholwayo okhonzayo, but ke nami ngumuntu. So ngingasho ukuthi kwi society la engihlala khona nje around kukhona abantu ababukela kumina ukuthi uSibonga uhamba lendlela, umuntu okanje, uyakhonza, wenza ziphi izinto, uhamba kanjani. Yes. So ngingasho ukuthi I am an example kwabanye abakhulayo. I try by all means ukuthi ngibe example ngendlela right. Yes. Ngingakhohlisa abantu bangibuke ngenye indlela, kanti mina ngenza ngenye indlela mangekho phambi kwabo. 100%. Yes, so yeah. Okay, but with that, surely Yes. there are more challenges or encounter. Definitely. What are the you're still a teenager? Yes. But yes. thina manje Yeah. 30 ban. So
Yeah. I know ngiyakhumbula nami ngikhula ngizalelwe ekhaya elikholwayo. Yes. Siyawazi right no wrong. Whether uzalelwe ekhaya elikholwayo, abazali, every parent I believe wants the best for ingane. Yes, yes. So right no wrong siyawazi. Exactly. Iziphi izinto eziyingqinamba because usamncane and kuningi usakhula kuningi futhi usafisa ukuthi ukwenze. Yes. Iziphi ingqinamba obhekana nazo and lezo ngqinamba how do you overcome? Okay. Zikhona ingqinamba engibhekana nazo ama challenges nje amaningi. Okay. Alingene mina. Yeah. As a 24-year-old. Engingasho ukuthi kunzima. Ya kunzima njengomuntu okholwayo ngiyaphinda futhi lokho ngoba phela angithi ngisasemncane ezushilo. Kukhona ke lokho ukuthi ubuke uthi lokhu ngiyahalela ukwenza kodwa kuphinde kubuye ukuthi angikhoni because phela mina ngulo muntu wayikhethela lolu hambo wayikhethela lempilo. So ingqinamba ziyafika but noma zifika ngihlezi ke ngisho ukuthi mina ngumuntu ke othi mayibhekana nezingqinamba abe nestress kakhulu ngiyathanda ukuyivalela ngivalele ngicabange ukuthi le challenge ngizodlula kanjani kuyona. Yes. But I always overcome ama challenges ngegift yami uNkulunkulu angipha yona. Iyangisiza kakhulu. Iyona nje engivikele ezintweni eziningi. Iyona futhi enginikeza encourageayo le ye gift yomculo. Yes. I always try by all means ukuthi ngingabi depressed, ngingabi ne-anxiety ngokuthi ngikhiphe busy ngomculo. Yes. Ukuthi nje ngithi mangihleli qhamuke nje iculo. Ngivele nje ngibhale noma ngenze voice note. Uyazi ke mphathi ngikuthumelele ke kube ngathi umbhedo kodwa mase sihlangene kuhlangana. Yeah. So ama challenges akhona empilweni asemhlabeni. Yes. But I always try by all means ukuthi ngi-overcome ngokuthi ngiyathandaza. I read the word and ngikhuluma nabantu abadala asebebadlula kulesi stage engikusona. Wayibeka kahle. Yes. Usibonga ubusy ngani njengamanje in terms of music. I think let's get right into i-journey yakho music. Busy ngani, what are we expecting? What have you been busy with? Yeah. Usibonga ubusy emculweni ngokuzama ukubuild up igama lakhe. Okay. Yeah, I'm trying to build up my name, my brand as an upcoming artist. Okay. Akukho ke lula because bayasho ke labasebe laphana ezingeni ukuthi kwakungekho lula. Nami futhi I can testify ukuthi akukho lula. Yes. Because uyitshela ukuthi umuntu oseke wadlula la noma oselapha phezulu khona into azokusiza ngayo. But naye akakhona ukuthi akuthatha kubeke la akhona. Kumele nawe ushikishe uzama ushikile ufike lapho ufuna ukufika khona. So I'm trying so hard to build my name, to build my brand. Kangangokuthi ngibhala ingoma le ungadla njalo accommodatewa ngo2 Samuel chapter 9 indaba kaMephibosheth. So abantu abaningi bayabuza ke Sibonga ukhipha nini? When are you releasing? Noma EP noma single. Kufika nje lokukimi ukuthi ngibe excited ukuthi hayi maduze but iphinde ifike into kaNkulunkulu ithi no akabi sisi isikhathi akabi sisona isikhathi sakho yabo. So ngina lento yokuthi uma sesifikile isikhathi sami kuzokwenzeka ingakho ngithi ngadla njalo etafuleni namakhosi ngenzela umusa nami njengoMephibosheth because I believe ukuthi one of the good days uNkulunkulu uyongenzela umusa nami ngihlale nama big fish alaphana kwa gospel music njengoba uBenjamin Dube abo Thina Zungu abo Dumi Mkhokstada abo Cindy Ntombela bonke nje labasebe lapha phezulu. Okay. Yeah. Definitely kuzokwenzeka ngoba the Bible tells us it's ama gifts that will make room for us and it will bring us before great men, great kings. Yes. So kuzokwenzeka. My question always with le daba le promise emnandi kanje with ama gifts ethu. One, I believe with ama gifts ethu abekiwe kithi. That's true. And kodwa awasibo 114. Yes. Therefore abanye abantu. So with you having that gift and at least when God
when God Yes. ekuthatha ekuhlalisa ke namakhosi etafuleni, Yes. what are you mase kwenzakala lokho ikuphi ofuna ozokwenza with having such an opportunity ukuthi uhlale lapha namakhosi now njengoba ula njengamanje Yes. and God yakuthatha ubeka lapha yana how are you going to use that gift how are you going to use that gift? Yes. uNkulunkulu esengikhumbulile embusweni wakhe wangithatha wangihlalisa namakhosi. Yeah. Kuhlezi kuyisifiso sami ukuthi laba abalandelayo ngoba nami ngisazama nje ukubuild up igama laba nabo abazobe bezama behind me ukubuild up igama ngiba encourage Yes. ukuthi it's not easy. Ngingakufaka mina ngithathe ngikufake endaweni but it's up to you ukuthi lento ilapha yini enhlizweni ikuwena yini because into kumele ibe senhlizweni uyithande and kumele uyiphile kumele ube yiyona lento. So mina uNkulunkulu engikhumbula nje ukuthi angihlalise namakhosi I will always make sure ukuthi laba balimele enhlizweni spiritually, physically nabasebelahla ithemba I will always make sure ukuthi when I open my mouth bayaphila. Laba bangakholwa abangasindiswanga bayasindiswa. Laba bagulayo nabo bayaphila. Nalaba asebelahla ithemba futhi ukuthi ngibuyisele ithemba kubona. So I will always make sure ukuthi ngiyazama ngakho konke ukuthi ngibabuyise enkulunkulu ngibabuyisele ithemba babuyise ithemba ukuthi kuzolunga one of the good days ngoba isikhathi sikaNkulunkulu asisazi. Uyayibona into esho uthi uzokwenza uma usuhleli lapha etafuleni. Kodwa into engihlekisayo ngalento oyishoyo is that you're already doing all those things. Yes. Shuthi indaba esekuthenini wait linda I have confirmed the gift yami go I am working in you for me to work through you. That's so true. uNkulunkulu ngathi kwesinye isikhathi usuke sesebenza kithi ngaphakathi usasebenza thina. That's true. So that as prepare ukuthi asebenze through us so that masifika la asibeka khona okule level asithemba ukuthi uzosebenza kuyona senze siqhubeke senze consistently lokho esikwenza even sisalapha phansi. I think kufana nokuthi ngeke ngizomasikhuluma and many times I've traveled nawe and you minister people say no into yakho it's big and I think yona into ekwenza ukuthi uqhubeke. Abanye bathi akumele ngabe la manje. So that I think is what helps you ukuthi uqhubeke but also I believe nalapho your pride is tested ukuthi do you still remain humble and should uNkulunkulu akubeke etafuleni do you now neglect la usuka khona or do you go back and still serve the people because at the end of the day we may make the money you may get the fame you know because now you're out there but ikhonhlezi ukuthi ekugcineni kosuku what do you want to fulfill? And I think ungiphendulile. You want to heal people through your gift, which you already are doing. You want to wisithemba, which you already are doing. So basically you want to remain consistent. Right. Funa ukuhlala kulokhu engikhona. Ukhule kukho so that you can reach. Okay. Exactly. No, it's lovely. Can we speak a bit more on Ungadla Njalo project? No problem. I remember sikhuluma nesixoxa now you speak about a tour. Can you maybe fill us in on that? Okay. Ngiyakhumbula sikhuluma bathi about the tour kaNgadla Njalo. Kwakufika nje kumina ukuthi ngathi le ngoma ngingayenza yazi umhlaba wonke. Ukuze kuzoba lula ukuthi masiphuma abantu bakwazi ukuthi nayo le ngoma iba accommodate. Because it doesn't speak to me kuphela. It doesn't speak to me kuphela because I've been getting my testimonies. Ngibona ku TikTok abantu bayisebenzisa getting ama testimonies ukuthi hey le ngoma iyasebenza isinikeza ithemba ukuthi hey kuzolunga because le ngoma kahle kahle ikhuluma kakhulu ekuthenini noma ngabe kuthiwa abantu bakubukela phansi manje bethi awu uyacula nje kodwa ke waye ngekho lapha isikhathi sikaNkulunkulu asisazi
uma sesifikile futhi ilabo bantu futhi ekuzoba yibona bathi hawu uselaphana and lento aduyisho mphathi ukuthi uzokwenza njani masuphezulu uzobuyela noma uzoqhubeka you neglect the people that are behind you noma laba bebekubukela phansi noma uzobuyela kubona uthi bafowethu sekukanjena ke wozani ake siqhubeke nalolu hambo so le ngoma lena ikunikeza iwumphako wendlela ngingasho kanjalo ukuthi umphako wendlela ukuthi noma ufaceana nama challenges whatever you do it's either business it's either umsebenzi owutholile kwamanje obona ukuthi mncane bambelela kuona one of the good days uNkulunkulu uzokuhlalisa namakhosi and you will go back and testify ukuthi ngangisuka la mina ke ngithanda ukuthi ngithathe content lapha engisuka khona nalapha engizoba khona ukuze kube khona ubefore no after njengoba senza namanje ngihlezi ngihleka mangikhuluma about well it's on topic because we're also part of Lindisa Records. Yes. We are represented by Lindisa Records. Yeah. I always say a purpose Lindisa Records is to keep my records. It's really that. It's not to a label to manage people or it's not a recording label. It's a hub, it's a space, it's a platform for us to keep our records. You know how precious that is. That today we are documenting this moment. Best ngaba nayo off air, like we always do. But we said no, let's just sit down and keep it on record. Like in Musa Nkantolo. That's why I said you go on record. There's mics there that record that. And that things are kept somewhere. Data. So that's the beauty of Lento Show. Document milestones your journey. So that and also you get to see the growth. You know, so I love that. I love ukuthi we get to appreciate ukuthi sisuka kuphi. Exactly. And siyafisa futhi ukuthi sikudocument sikukhumbule ukuthi sisuka kuphi sikuphi and sifuna ukuya kuphi. Let's get into indaba yakho ke no music. Okay. Njengamanje I know you said that you are waiting. Yes. But you have a song ungadla njalo. Yes. And other songs akhona. Yeah. What is your desire though in your heart? What would you want to do when we just entered a new year? What would you want to do or accomplish kulo nyaka in terms of your music? In terms of music in party, I think ngiye ngathi nje ukushayela iglimpse nyana eceleni sikhuluma ukuthi I have this desire yokuhlanganisa ama worshipers. We have a Kingdom Citizen worshipers movement. We've been doing ama events okuhlanganisa ama worshipers and worshiping together wholeheartedly. So I've been having that desire ukuthi lo mbono lo ebese unawo suqhubezele. Yes. But kungabe sekuba umusic kuphela. Yes. Because ngikhumula sikhuluma ukuthi akungabe umusic kuphela. Ake sifike nje sithi bafowethu today we are sharing the word. Yes. We're sharing the word. Namhlanje siyafundisana ukuthi how to project your voice, how to sing, awuvela ucule nje kanjalo. Yabo zonke lezo zinto ezimayelana no music. So I've been having le desire nalento ekumina ukuthi indaba yokuthi my praise, my worship. My worship, my praise. Okungasho ukuthi I-praise amaculo la asheshayo. Yabo sizothwala inyanda. No, I-praise ngokwami nakungeBhayibheli it means thanksgiving. It means ukubonga uNkulunkulu, worshiping God ngendlela eziningi. Because uma ufunda iBhayibheli futhi lapha ziningi indlela zokudumisa uNkulunkulu. Abanye bathi ungadumisa uNkulunkulu lying prostrate down, lifting up your hands, kneeling down, yonke leyo nto leyo. So kulo music kule music industry engifuna mina ukwenza kulo 2025. Ngisalindile ukuthi uNkulunkulu angenzele okuhle. Ukuthi siqhubeke sihlanganise the worshipers. Sifundisane ukuthi if you are a minister of music or if you are a worshipper or an artist ubhekana kanjani nabantu. Ngoba nalento ibuyele ekuthenini noma usulapha
abantu musubatreat ngathi they are nothing. Mina I always tell myself, I always pray ukuthi Lord ngiyacela noma ngabe kuthiwa kwenzakalani ungangincishi umoya wokuba humble. Yeah. I always wanna be humble. Ngifuna ukuba la noma bese nginemali noma uNkulunkulu usengise indaweni eziningi but ngifuna ukuba la ukuthi umuntu uma ngibona edolobheni ngingabi nento yokusengiyagadwa sengiyabaphusha abantu Hawusabona sibonga yebo njani futhi ngingabonisa ukuthi umuntu angimazi because sike sibhekane nalento sinokudungwa edown ukuthi umuntu athi hawusabona sibonga hawuyazi ngiyakwazi endaweni ethile nethile usukhohliwe but awubonisi okay hayi ngiyaphila unjani hayi ngiyaphila yazi ngiyawuthanda umculo wakho uyangivuselela siyabonga siyambonga uNkulunkulu so ileyo nto nje ehleli kumina ukuthi remain humble. Yes. Yeah, remain humble. Okay. Kulonyaka I want to build umuntu oyiworshipper ngifuna ukumnikeza leyo nto ukuthi remain humble. Ungajahi ukuba lapha. Awukuseve because ukuserve khona kubalekile kakhulu. If you serve kunomvuzo omkhulu. So nje kulonyaka nginaleyo nto ukuthi ngiyafuna ukuthi ngihoste ama worship session, worship seminars, sihleli nama worshipers discussing ukuthi kulonyaka senzani. Singahlali kuphela, ake simpowerishane, ake siphakamisane, sikhulekisane futhi because umthandazo nezwi ikhona okubalekile kakhulu. Sure. Yeah. That's powerful. I love indaba yokuserva. Yes. So much is hidden in serving. Too much. A lot is built in serving. Humility. Patience is built in serving. Kuning. Yeah. We are here to serve each other. That's true. And if you have that mindset, yeah. I always say there's something you can learn from the next person. Exactly. And there's something the next person can learn from you. Balance. So let's remain humble. If the richest man, the wisest man, the man with the greatest ideas runs out of ideas, he goes back to the lane man. To gain inspiration and to there's something he's gonna learn that he does not know. There's something that he's gonna learn kuloyan. So that's a beautiful balance of being. Exactly. Let's delve right into music. I said today let's have a keyboard here so I can back you up. Okay. I think a lot of people have heard Ungadla Njalo. Yes. But I think this part of our conversation, I will allow you to take us through for umuntu ongakwazi akwazi ukuthi ezwe ukuthi okay usibonga i-guest is now namhlanje is about what. I think if we have someone that does art, they would display their art. I think that's what our podcast is here to do for our community. On that note, everything you said, Sibonga, is really inspirational. But to speak to abantu bethu la Bakulusi, because we are having an audience everywhere that's now plugging into Ifrite podcast. Wow. But what are you saying to them kulonyaka? Abanye abaculi siyabazi bakhona and they are gifted. Yes. Ungathini ubona if you have a message for them, what can you say in terms of ukusebenza kwethu? Bafowethu into engayisho nje ukubekezela. Bekezela. If you are serving ebandleni, qhubeka wenze njalo. Yeah, because nami I'm serving ebandleni. I'm a worshipper ebandleni. Mangifika ebandleni angiselona artist. Ngiworshipper njengawo wonke umuntu. So into engayisho nje the upcoming artists, the upcoming ministers of music ukuthi bafowethu asibekezeleni. Khuleka hlala emthandazweni uNkulunkulu uyayizwa emthandazo yethu. Okukhulu kunakho konke ukuthi uma uhlela ungenzi lutho angeke kuze kwenzeke lutho vele. Do something. Umuhleli ungenzi lutho. It's leo part leyo inzima sibonga because abanye bazothi umuhleli ungenzi lutho there's a problem. Uma uqala wenze something but ama fruits alento oyenzayo futhi ingaveli manje there's a problem. Cool. But I always say I'd rather suffer the pain of abantu babona imizamo yakho and then expect ama fruits awo manje but not understanding ukuthi uhlobo lento ehlala. It may take longer for you to bear ama fruits. Exactly. Yeah, but when you bear fruits you benefit so many people. So I agree on that one. Nokuthi unga try. I'm not sure who said this. But uthi the guarantee
of not trying Yes. is failure. But Yeah. if you try, you may not be guaranteed the success, but there is a certain level of success also achieved through my failures also when people are so afraid to start To start. and fail, not understanding Should ukuthi fail. sabuk fail because growth yethu is wrapped and it is hidden in fail. So i-pride kahle le esenza ukuthi singafuna ukuqala ezothona angabi nakho lokho, asikabi nakho nalokho, why singaqali, why ngizoqala mase nginakho, kanti indaba isekuthenini qala la ukhona. Yes. They're right there, church. Yes. Qala. Yes. You might not have the best equipment. Qala. Exactly. I think it's the same thing we spoke even with the production team here too. Yes. Yeah, with the podcast. We're like, we'd love to have this, we'd love to have this. Yeah. But man, we have this and it can do. So asqaleni, and with that we learn from our mistakes, and also we get the support we need to improve on what we do. So I like that part ukuthi usho ukuthi la ukhona, serve and wait. Wait on the Lord. Exactly. Remain humble at all times. So thank you so much. I think before this is on the note of worship. Okay. So I'd like for you ukuthi, because I don't know where it's going to go from here. Okay. But for you to usiphe ukuthi masifuna ufollower singakuthola kuphi. Yes. I think to be a good time to uvalelise and then mhlawumbe ushiye nje. Okay. Yeah, with some music. Thank you so much, Mphathi. We're Fried Black podcast. Thank you, team, for having me. Namhlanje, it's my honor. Kakhulu bengalindelanga ke kuvele nje kwathi phuphu manje kodwa ke we are always ready. Yes, sir. Yes, we are always ready. Uhleze esho umuntu ngithi we are born ready. Nami sengiyayibona leyo nto ukuthi we are always ready. So guys, if nifuna ukwazi kabanzi ngosibonga konke Mtshali, you can search lapha ku Facebook usibonga Mtshali, also on TikTok usibonga konke no ISI sibonga konke Mtshali 1705. You can check lapha ku YouTube usibonga Mtshali, ngikhona ngiyatholakala. So thank you so much. Ngiyabonga Mphathi. Ngiyabonga mfethu. Yes sir. Awusiphe mfethu. Sekunjalo. Oh yeah. Mananja halo mananja halo mananja logo suche esu mananja lo Jesu wena uphake heme uphake heme uphake menko su Jesu smaga tuphake And we say, wenzile okuhle kodwa
igama lenkosi. Hey, ngiyakuzwa. Hey bhuti. Awusiphe ungadla njalo. Ungadla njalo. Okay sir. Ngenzela umusana njengoMefiboshethi, ngahlaliswa namakhosi, ayi lwafihla unyonga lwami. Ngenzela umusana njengoMefiboshethi, ngahlaliswa namakhosi, lwafihla unyonga lwami. Ngikhumbula uDavide ebuza emzini kaSawuli, wathi ukhona yini engamenzela umusala. Ngenxa kaJonathani kwakukhona inceku, ogama layo kwakunguSiba. Wathi ukhona uMefiboshethi uselodipari kodwa unyonga. Ngikhumbula uDavide wabuza emzini kaSawuli, wathi ukhona yini engamenzela umusala. Ngenxa kaJonathani kwakukhona inceku, ogama layo kwakunguSiba. Wathi ukhona uMefiboshethi uselodipari kodwa unyonga. Ngadla njalo, ngadla njalo, ngadla njalo etafuleni namakhosi. Ngadla njalo, ngadla njalo, ngadla njalo etafuleni namakhosi. Ngilindile ngadla njalo, ngadla njalo, ngadla njalo etafuleni namakhosi. Ngadla njalo, ngadla njalo, ngadla njalo etafuleni namakhosi. That is 2 Samuel chapter 9. Ngadla njalo. Oh, Qhubeka. mina ngadla njalo, itafula lidekiwe ngadla njalo. Etafuleni namakhosi bengibukela phansi ngadla njalo, bethi ngeke ngiphumelele ngadla njalo. Ngadla njalo etafuleni namakhosi, ayi etafuleni namakhosi, etafuleni namakhosi, etafuleni namakhosi, etafuleni namakhosi, etafuleni namakhosi.
khona ingoma oyiculile la ufika Yes, sir. senze sound check Yeah. ngathi umsayikhumbulana bani lo Le ngoma iculwa uDumile Constant. oh yes Spirit of praise. yes thank you Oh. Sithi moya kwele ay dinga sithi moya kwele dinga ay siyakudinga yes Dinga ngedelela kweyami impilo siyakudinga moya ongcwele siyakudinga siyakudinga moya ongcwele lonyaka moya ongcwele siyakudinga siyakudinga moya siyakudinga siyakudinga ay yokugcina mfethu Yes, sir. ngayicela ukugcina khona lethi let the church let the church say amen. Oh, let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Hey, come on. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. God has spoken God has spoken. Let the church say amen. Amen. God has spoken. Let the church oh say one more time amen. God has spoken. Let the
Eish. Yeah. ngokwethu Hey. thatha indawo yakho Jesu uluncedo lwethu. And it says thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho Jesu, Wow. uluncedo lwethu. Hey, thatha indawo yakho Jesu, yiyo lena indawo yakho Jesu, uluncedo lwethu. Eish. Uluncedo.